Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo ugogo udla ngamandla lo lekelela ngokuchaza amaphupho noma ngokuchaza iziboniso esiphiwa zona uma silele. Namhlanje bengithanda ukuthi sibheke ukuphupha ushada. Ukuphupha ushada kuvame ukuba yiphupho elinamandla elihunyushwa ngezindlela eziningi ezijulile. Incazelo zincike ezintweni eziningi, ngabe ushada nobani, umuzwa osephushweni, indawo omshado kanye nesimo somshado. Ikona okuhlehlela indlela ukuthi iphupho lakho kungabe melisho ukuthini uma ubheke lezo zimo lezo. Incazelo ejwayelekile. Ukuphupha ushada okujwayelekile kusho izinqumo ezinkulu empilweni, izibopho noma ukuqala isahluko esisha. Akusho-ke ngaso sonke isikhathi umshado wangempela, kodwa kuwuphawu lokuvumelana, ukubambisana noma ukwakha okuthile okujulile. Ukuphupha ushadile empilweni eyakho, lokhu kuvame ukuhunyushwa njengophawu lokuthi ukulungela izibopho noma izinguquko ezinkulu. Kungasho ukuthi uzothola ithuba elisha empilweni yakho. Kungaba umsebenzi, kungaba ukuthi hlampe ufuna ukuvula ibhizinisi. Kusho nje izinto ezingenzeka impilo yakho iqhubeka. Ngokomoya-ke kubonisa ukuvumelana nabantu bakho noma ukufinyelela ezingeni elisha empilweni yakho. Uma uphupha ushada nomuntu omaziyo, kuyenzeka uphuphe ushade nomuntu omaziyo, lokho kungasho ukuthi kukhona into oyithandayo kumuntu lowo. Kungaba isici somuntu noma ikhono noma indlela enza ngayo. Uma umuntu engumngane noma umuntu oseduze, kungaba uphawu lokuhlonipha kwakho kuye. Uma ushada nomuntu ongakazi nje umbone, lokho kuvame izinto ezintsha empilweni yakho noma izindaba ezizokwenza ujabule. Kungasho ukuthi uzohlangabezana nomuntu obalulekile empilweni yakho. Uzothola amathuba amasha empilweni yakho. Mhlawumpe singakubheka nangokomoya. Kungasho ukuvumelana nezimo ozobhekana nazo noma ukwamukela izimo ozobhekana nazo. Uma umshado wakho, uma uphupha-ke ushada, umshado hlampe kufanele ukubheke ukuthi ugcwele injabulo. Uma uphupha ushada nje, umshado wakho lo osuke uphupha ugcwele injabulo, lokho kungabonisa ukuthi impilo yakho iya ngasohlelweni oluhle. Kuya ngasohlelweni oluhle, mhlampe inqubeka impilo yakho isuka lapho, uzoba nezinto ezinhle nje ezokwenzeka empilweni yakho. Ukuwuphawu lokuthola injabulo nokuthula kwezinto ezibalulekile empilweni yakho. Umsebenzi, made udinga umsebenzi, uma kade udinga abantwana, kungaba abantwana, kodwa usuke nje usulindele ukuthi usuke usuzothola izinto ezinhle. Umshado ungajabulisi noma ungathandeki, lokhu kuyisixwayiso sokuthi kukhona isibopho noma umthwalo ozizwa ungakulungele empilweni yakho. Uma ushada nomuntu oshonile, mhlampe uyamazi lowo muntu ukuthi usashona kodwa uphupha ushada naye, lokho kungaba uphawu lokugcina izinto ezidlule noma ukukhululeka ezintweni ezindala empilweni yakho. Uma uphupha ushada nomuntu
ofanayo nobuhlobo nobulili. Hlampe isifazane nesifazane, hlampe ubhubha kushada isilisa nesilisa. Ngingakubeka ngithini nje? Lokhu kuvame ukubonisa ukuvumelana nabantu bakho bangaphakathi noma ukuthola amandla akho siqu. Kungaba uphawu lokuzamukela noma lokuzazi kangcono. Siyabonga ukulalela nize nifike ekugcineni kule video. Ngathi ngakhanya konke kulunge. Inkosi inibusise. Ngizocela ni-subscribe khona ngizophinde ngiqhubeke ngichaze amaphupho. Unelungelo lokubhala usho ukuthi gogo hlampe ngicela ungihlaziyele leli phupho. Akunankinga, ngingakwenzela ividiyo elandelayo ibe ikuphinde ikhulume ngalelo phupho lelo ulicelile.